member i-channel noma ungonikelayo kwi-channel kusongola kusenjalo ntambama kuphela Monday to Friday on WhatsApp. Yes, uyafona kuphela Monday to Friday 9 to 5 kuphela. Nokuthula motawu sawona phasa kusho liphupha kufakwa ibhengele esandleni elisiliva. Akachazi ukuthi ufakwa indoda yakhe uNokuthula ibhengele, olufakwa umuntu wakubo, olufakwa umuntu angamazi, yabona, olufakwa umuntu amazi. Akachazike, so kuzoba nzima because ibhengele ngenze kuphupha olufakwa umuntu omaziyo, oyindoda yakho, oyi-girlfriend yakho, oyi-boyfriend yakho, oyi-husband yakho, oyi-wife yakho, o umuntu wasekhaya omdala ongasekho, umuntu omdala wasekhaya osaphila. Uyabona? Kodwa ke sizokwenza nje so highlighter in 3 points. 1, isikhathi esiningi uma ngenza uphupha ibhengele upha oluhluma olufakwa umuntu esandleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka nje ukhonza ukuthi-ke unenhlanhla eza nesidalwa esikwembethe sohlangothi lwesandla okade ufakwa kulo ibhengele, ngoba kungenzeka lo muntu ofaka ibhengele afaka ibhengele mhlawumbe esandleni sakwa sokudla, kungenzeka afaka ibhengele esandleni sokunxele. Obviously uma kufaka esandleni sesinxele so uyabona ukuthi isidalwa sivela kuphi, ekhabo komalume, ongaba isalukwazi, ongaba ikhehla lakomalume. Ungafaka futhi ibhengele esandleni sakwa sokudla, lapho yazi ukuthi ayisho ukuthi ikhehla noma isalukwazi esivela kuphi, ekhabo malume, ekhaya ekhabo salapho uzalwa khona kobaba wakho. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ibhengele kube uphawu oluhluma olufakwa umuntu esandleni. Ongasho ukuthi kuyenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu wenza izinto zibe lula kuwe, ngakho-ke ungamlahli futhi ungamshiyi ngoba usondezwa izidalwa empilweni yakho. Uyabona? Abanye abantu kuyenzeka ukuthi uma unalowo muntu lo impilo yakho ivele ibe lula, izinto zenzeke, kodwa uma eqhilile kuwe uthola ukuthi akulokhuzi kahle, yabona, akuhambi kahle. So number 3, asibheke ngokwesintu. Ngokwesintu-ke nje okuqondile, uma uphupha ibhengele kuwuphawu oluhluma olufakwa umuntu esandleni. Ongasho ukuthi-ke kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele ulithole ibhengele olibonisiwe futhi walifakwa ngoba liyadingeka kuwe. So omunye umuntu uma bemfaka kuleso sandla lesi abamfaka kuso ibhengele, ila efuna alithole lelo bhengele lohlobo. Uma kuyibhengele lisilva ulifaka kwa right, futhi lithole ulifaka kuphi kwa right. Uma ulifaka kwa left lithole ulifaka kuphi kwa left, ngoba liyadingeka ukuthi ulifake. Lizomela mhlawumbe isimo samandla, noma isimo seyidalo zakho, noma isimo sobunhlanhla, noma simele isimo sokuvikeleka nokuphepha kwakho. Siyabonga.